Isiphephetho umuthi osebenzisa ukuthi ukhulume nawo. So this is a wild ginger, but umuthi osebenzisa ukuthi ukhulume nawo, ukuphephetha. Ukuphephetha ukukhuluma nomuthi utshele ukuthi uwenzeni. Isiphephetho umuthi ekufanele usebenzise ngalesikhathi mhlambe inkulumo yakho osuke uyenze ngokwenyama ingazwakali. Then usungangena emithini ukuthi mhlambe amathonga kungaba yiwo owathumayo noma amadlozi akho kube yiwo owathumayo ukuthi inkulumo yakho bayihambise la uqonde ukuthi iyozwakala khona. Masikhuluma ngemithi ehambiselana nesiphephetho kuningi okungenayo, fanele kakhulu kungene imithi eyokukhanyisa, imithi eyokuphakamisa, imithi eyokuyenza ukuthi kusheshe abaphaphi ukuthi inkulumo izwakale ifike la iyakhona. But kwenzeka ukuthi usebenzise uwodwa, that's how powerful it is. Uyawusebenzisa nje uwodwa, ukhulumise, utshele lento ofuna ukuthi uyenze. Isiphephetho ngenxa yokuthi umuthi esiwukhulumisayo, mawufika kumuntu wesimame noma ufika kumuntu wesilisa, ufika ngenkulumo eyodwa. Okubalekile ukuthi wena ophephethayo ngalesikhathi udla lo muthi noma ushunqisa, kuya ngokuthi wena usuke utshelwe ukuthi usebenzise ngayiphi indlela. Wena ukuthi uqine kangakanani noma ithemba lakho lifika kuphi, because imithi efana nephephetho imithi ehambiselana qala nethemba lakho. Fanele uqale uthembe wena lento oyenzayo, uthembe namadlozi akho namathonga akho. So mayifika kulomuntu oqondise kuyena, akuyi ngokuthi ngoba yindoda noma umuntu wesifazane izosebenza ngalendlela ekumele ukuthi isebenze based on wena, amandla akho namadlozi akho. Isiphephetho sinzima kakhulu bakithi ngenxa yokuthi umuthi omoshayo ekufanele ukuthi cishe kufana nomlomo omnandi, umuthi ekufanele ngabe uyalungisa, kodwa abantu sebathole indlela yokusebenzisa ngendlela egangile. The danger of this is that abantu bayisebenzisela to manipulate impilo yomunye umuntu. Ungazi wena ukuthi ngalesikhathi ufisela omunye umuntu ukuthi kwenzeke lokhu nalokhu nalokhu, because that's how the muthi works. Awazi ukuthi lento izofika kuyena mhlambe it doubles up, or lo muthi lona ufika emuntwini mhlambe oqinile. Iyona nto mhlambe izangoma eziningi abangayisho kuma client ukuthi mangabe uyophephetha umuntu, you need to be sure ukuthi lo muntu enimphephethayo akaqiniswanga noma kwayena akaqinanga, akasebenzisi imithi. Ngenxa yokuthi mawuyophephetha umuntu mhlambe oqinisiwe, leso siphephetho masifika kuye, it basically works like a boomerang. Sizofika kuye singamshayi, sibuye siqonde kuwena. Lokho omfisele kona sekwenzeka kuwena, kodwa akusayenzeki ngalendlela ubucela ukuthi kwenzeke ngayo, sekwenzeka ×2. So fanele ube sure ukuthi mawuphephetha kwawena uqinile, nalomuntu omphephethayo uyazi ukuthi uzithembile noma ngabe naye uqinisiwe. Isiphephetho mangabe sisetshenzisiwe kuwe, kufana nokuthi sisebenza ngendlela ekusebenza idliso noma isichitho. So into okwazi ukuthi uyoyiphalaziswa noma uyoyigezwa bese usuyaqiniswa ke ukuthi nalomuntu, ngoba isiphephetho umuntu uzolibela ayenza, akusinto azoyenza kanye aqede ngawe, ukuthi noma ngabe lo muntu uzophinda awusebenzise lo muthi kuwena ungafinyeleli noma ubuyele kumnikazi. Isiphephetho looks exactly like, angazi ukuthi nginganibonisa yona mhlambe ngoba nginayo la eduze. It looks exactly like the common ginger that we have. However, yona imnyama, ingamagaxa imnyama. And then in terms of the smell, it smells exactly like yona le ginger esiyaziyo. It smells exactly like the ginger that you would use for iflu, for uguquma and all of that. But it also works as kona lokho okusebenzayo ngempela kule ginger esinayo emakhaya.
Isiphephetho abantu abaningi kakhulu the misconception abanayo ukuthi mawukhulumisa lo muthi it's going to do exactly what you say. And then it will manipulate impilo yomuntu ngalendlela wena ofisa ngayo. Isiphephetho sisebenza ngokuthi wena amadlozi akho ayayivuma yini lento obathuma ukuthi bayoyenza kulomunye umuntu, nokuthi naye lo munye umuntu amadlozi akhe ayavuma ukuthi lokho okuthumela ukuthi kwenzeke empilweni yakhe kwenzeke na. So you can't just uphephethe umuntu ungathembanga amadlozi akho, ungawazi namadlozi waloyo muntu.